Endabeni ethemfushane kwabalahlekile kuleli sonto sivakashela endaweni yaseTsakane eGauteng lapho sihlangana khona noTimothy Dlamini ocela ukufundiswa indodakazi yakhe uRifilwe Ratawu. Nalo udaba lwakhe lalandela. Igama lami nguTimothy Dlamini. Ngibhalele Khumbul'ekhaya ukuthi ngicela ngifundise umntana wami engahlukana naye kudala. Igama lomntana wami uRifilwe wakatawu. So umntwana vele ukhuliswa yimi naye. Simkhulise sithu ngoba umntwana ngihlukane naye at the age of 6 years. So since ngamgcina 2002 or 2003. Igama la mama ka Rifilwe umpuntsha Ratawu. Sidibene eDavidton. Ngihlala khona nami. I relationship yami naye be right lokho ukuthi endeni nakibo bukwabantu bebesizwana kakhulu. So sesacabana naye after ingcabano ziphelile wathi yena ucela ukuthi endeni sithathe ibreak. So ibreak leyo since vele sayithatha mina naye. So ngachubeka ngelife. I think naye uchubekile ngelife. But manje iproblem ukuthi umntwana ukuya ukusesayidini lakhe ayi1 mina ngakima akekho. Ngeke ngaba ne conversation no seswakhe omdala. So sikhulumile noseswakhe sigcine sesingasazwani. Angitshela ukuthi endeni ngizomoshela ulento udadewabo umuzi. So ngacabanga ukuthi okusho ukuthi seka naye sekachubekile ngempilo. Njengoba nami bese ngichubekile nempilo. So since ngamgcina 2002 or 2003 until now, that's why ngize ngabhalela Khumbul'ekhaya. Hey, ngiloku ngiyamcabanga lo mntwana, ngiloku ngiyamcabanga from 2002. Ngiloku ngiyacabanga ukuthi mntanami kaze kwenzekeni umntwana akasekho or ukhona angazi. Khona kubhlungu kimi ngoba nangikhulisa laba loyana yena kubhlungu, it's painful. Mpuntsha Ratawu ngiyacela not to say ukuthi ngifuna ukuthatha uRifilwe. Angimthathi. Ngifuna just uRifilwe azi amaqiniso, azi imvelaphi yakhe ukuthi uvelaphi. Ngoba manje abasekho abanye, ngisele ngedwa, ngisele no anti wakhe. So ngiyacela kubo bonke bakatawu. If bakhona bayabona kuKhumbul'ekhaya yimi uPopo. Ngibhalele kaKhumbul'ekhaya ngoba ngicela uncedo ngomntwana ngoba sengihambile ngimfuna umntwana ngimtholi. Nabantwana laba enginabo balokhu bangibuza ngaye uRifilwe ukuthi baba uphi useswethu. Rifilwe Ratawu yimi ubabakho uTimothy Popo Dlamini. Ngihlala eTsakane. Ngicela nawo wonke umuntu ozobona ukuthi nangu umuntu ufuna ubakhe noma ngambona uRifilwe nakube yena akabonanga kuKhumbul'ekhaya. Ngicela amtshele ukuthi ubabakho bekavelile eKhumbul'ekhaya afuna wena. Uma ungaba nolwazi ngokuthi kwenzekani kuRifilwe Ratawu, sicela usithumele iSMS ku42988. Khumbula ukuthi iSMS ngayinye izokubizwa 150. Ungakhohlwa ukuzivakashela kuwebsite yethu ikheli lethu lithi www.khumbul'ekhaya.net.za. Siyatholakala kuFacebook, kuWhatsApp, kuTikTok kanye nakuTwitter. Thanda ukwazisa ke mbukeli ukuthi impinda yohlelo lwakho lakusihlwa siyatholakala ku SABC Plus online njengamanje.